Khulekani, ngiyabingelela-ke kubabukeli nakubathandi nakubalandeli bakaDokotela uMngcwabo Uyahlehla. Khulekani, namhlanje njengoba kuwumhla ka-13 ngizobe ngikhona la eDlanga, eDlamsha, enumber 15 eDlamsha la, khona la e-Cape Town. Abantu abeze phela, ngikhona. Ngixolisa nje lapha ekutheni bangazwani noSiphesihle ongibambela inci. Ngikhona phela, ngeke ngithi sengifikile e-Cape Town bese ngingasabanaka abantu bami. Hayi, buyani phela, ngikhona, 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 ngila noma kanjani kusuka ngo-9 ebusuku njengoba kade ngishilo, kuyoze kube yileso sikhathi sisizana, sibambana. Buyani phela nina benkosi, buyani phela la e-Eastern Cape, buyani nonke la e-Cape Town. Khona ka sebethe la e-Cape Town akudliwa umngqusho, bathi kudliwa inyama, bathi kudliwa nofish. Manje ngebhadi mina ufish angiwuthinti. Namhlanje ngo-9 nje ngoba kuwumhla ka-13 ngizobe ngikhona, sengikhona futhi, sengikhona, ngifikile, ngigalelekile. Buyani-ke, buyani, buyani, buyani bafowethu.